Mama Khoza, lento ixhumana ncamashi nento engifuna ukukhuluma ngayo. Ngiphethe iphupho namhlanje. Leli phupho uthe ene umnikazilo ngingalisho ngoba ulithumele kuthini ofisini. Uthi eh selimhluphe kaningi leli uphupha bebambe queue. Le queue ayibambile bayogibela ibhasi. Baningi bogibela ibhasi. Uthi kuhambe kuhambe kutukuza kutuza agcine seseyitebhisi nayithi yabona odriver bakhokhisa ungaphakathi bamabhasi. Uthi agcine ekhokha kudriver kodwa akazi lento akhokha ngayo kodwa udriver ambuyisele islip esitshengisa ekhokhile. Hawu. Mengene ebhasini kunezikhala zokuhlala. Yena bese eyitshela ukuthi ngeke sangena ligcwele. Hawu kunezikhala. Uthi bese ebizwa omunye athi woza uhlale la. Uthi bese ehlala. Kodwa manje imhluphe lento ukuthi ibhasi bashonephi labantu ede sibambe nabo umugqa. Uthi kudlule lihambe ibhasi. Malihamba ibhasi kwayena akazi liyaphi. Kodwa uyabona ukuthi hayi engathi alila kufanele liye khona. Kodwa akazi naye ukuthi kuphi. Uthi bese buza umuntu leli bhasi hawu kwangathi liyavaya athi lona livaya njena wena uyaphi. Uthi ngithi mina ngiyabona ukuthi alila siyakhona. Athi lona kanti wena uyaphi. Uthi hayi ngithule. Uthi futhi sengathi selimile ibhasi, selime endaweni engathi idepho. Uthi gwaqa gwaqa lihambe ibhasi. Uthi kufike futhi manje la engathi usehlile ebhasini. Mayisehlile ebhasini, uyabona lezi ikhwama lezi eziqhutshwa abantu babeyogibela amabhanoyi. Uthi uphethe isikhwama isikhwama esinjalo. Uthi athi hawe ma isikhwama sa sale ebhasini. Uthi manje axazo nje. Uthi asecabanga kungena ucingo. Engathi labayana sebemtshela ngesikhwama sakhe. Usekhona oh besine tag isikhwama sami. Kodwa manje network ayivumi kunobuhoshohosho obukhalayo ubuhoshohosho. Uthi hayi bese gcine kunqamuka kodwa bese banethemba lokuthi hayi ngoba sesithintene bazongilandelela. Uthi bafone futhi. Uthi manje uyafuna ukuthi isikhwama sikuphi? Uyafuna abezwani. Uthi baba uMkhize ekugcineni bese ngivuka ngiphaphama. Uthi ayikuloko okugcina bese ngiphahla. Uthi bese sithi salukazi lalela ke. Hamba uyothinta uMkhize mlambo omunye uzokuchazela kusho ukuthini lokho kodwa kuzobe kungeyona incazelo yakho wedwa kuzobe kuyeni yenu nibaningi. Manje ke usexakwa yilokho ke njengoba selithumela ukuthi selibuye 8 times leli phupho. Leli phupho mama Khoza lisho into esimple. Njengoba bamba iqueue lapha ebhasini. Oh nakho akushilo. Uthi futhi ugogo washo uthi uthwasile. Washo ugogo kodwa yabona uthwase khona uthwase kahle impela bakuthwasise kahle abenzanga lutho. Kodwa why bese hlushwa leli phupho? Usiyafika ke usiyamchazela sengithi ke mina kuyamchazela uMkhize sengithi nayi la. Uyabona la mama Khoza leli phupho likhuluma ngento ezimbili. Likhuluma ngokuthwasa nokuthi uthwasele ini. Okwesithathu baningi abathwasile. Okay? Asili analyze ke manje, silicubungule. Bonke babamba umugqa baningi ake sithi mhlambe bawu 200. Kodwa alikho ibhasi elingalayisha u200. Kulo 200 abantu abathwasile noma bayothwasa. Nihamba nonke niyothwasa no 200. Kodwa abayothwasa ngokweqiniso ngoba kufanelekile bathwase noma bathwasiswe bambalwa. Yingakho sengena ebhasini, ibhasi linekhala. Mase lihamba ibhasi usuthwasile ke manje ngithi liyahamba phela ibhasi. Kodwa lokuthwasa kwakho awukwazi ukuthi uthwasele ini. Angiphinde, njengoba uthwasile makhosi, awazi ukuthi uthwasele ini. Umbuzo ke uthi ubani pho yokutshela ukuthi uthwasele ini? Uyotshelwa yiloku yena othwasile okuwena. Yingakho ke kungelula ukuthi mawuthwasile usheshe uzibize ngokuthi ngumthandazi mina, ngabalozi mina, ngiyisanusi mina, ngumhlahli mina, ngukuthi mina ngoba abashilo. Kodwa ke sithi amaphupha ayakutshengisa kuthiwa khuleka wena omunye atshele wena uyothandazela abantu uyoba lapha ngamanzi usutsheliwe ke nje usuyalazi ke ibhasi liyaphi kodwa manje leli bhasi alifiki ekugcineni chaza ukuthi uyoze ufe uyithwasa akekho umelaphi osephothulile oseqedile edlozini uyozufa uyithwasa uyozufe ufunda ufundiswa yingakho ke nje kwenzeka kanje athi uzama methwasa simthwasise ngogogo uMangubane. Yaqhamuka kumangubani. Kwiqiqi soqhamuka isalukwazi okuthiwa hayi uMadlamini. Hawu. UMadlamini soqhamuka phi manje? Sethi nayi sokuphakama isithunywa. Cha. UMadlamini uzo-eda futhi. Kufana nani ukuthwasa kufana nokuthi ufike wenza uBA ugrade. Wenza iBA honors ugrade. Wenza iMasters ugrade. Wenza iPhD yayibona leyo nto leyo. So nokuthwasa kunamazinga. Yileli bhasi ke angalazi ukuthi liyaphi. Sidlule lapho. Nansi indaba yesikhwama. Isikhwama lesi sesimlahlekela methi uyacommunicate uyaxoxa nalaba abezwani ngendaba yesikhwama. Isikhwama sisho ukuthini na? Sisho lento oyithwasele. Yile ngcebo oyithwasele. Ilento kuyiyona okufanele uyibuyisele umndeni, uyibuyisele nesizwe. Yingakho ke manje bengaxhumani ngoba thina belaphi mawuthwasile uhlala njalo uthi ngempela ngempela ngasebenza kodwa ngiboni ngiceba ngasebenza kube kuvaleke ngasebenza kwaba kanjena yini na yingoba uwena ufuna ukuqonda nokwazi kunabantu abathwasela ukubuyisa ingcebe eyayikhona emndenini hayi ukwelapha kunabantu abangenwe umuntu wayileyonto okufanele kubuye ngawe leyo nto kunabantu abaphupha amakhosi kunabantu athi umuntu ngiphupha upresident ngiphuphe eh, umculi othile bathi kuwena ungenwe umuntu obuyisa ubugagu kanjalo nodumo olwalula ikhaya ilonto ithwasela.